Hello, siyakwamukela ohlelweni olusha olushesha uhlelo lwakho ulimi lwesiZulu. Uhlelo ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizobuka izaga okuwuhlobo lokukhuluma noma indlela yokubeka inkulumo. Sizocela nibhale kuma-comment incazelo yezaga esizozifunda eziyishumi. Izaga esizozifunda sizobuya esontweni elizayo sizoqinisekisa incazelo yazo. Nababhala incazelo kahle nabo sizoqinisekisa incazelo yazo. Uhlelo lwakho ulimi lwesiZulu. Hleli nomboniseni Ndlovu kumabonakude wakho. Uhlelo ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda ngezaga. Isaga sokuqala esizofunda ngaso namhlanje sithi ukuzalelwa esithebeni. Ukuzalelwa esithebeni. Isaga sesibili sithi ukudla imbuya ngothi. Ukudla imbuya ngothi. If uyasazi usichazele ukuthi sisho ukuthini. Isaga sesithathu esizosifunda sithi ukuhluba udlubu ekhasini. Isaga sesithathu ukuhluba udlubu ekhasini. Isaga sesine esizosifunda ukushaya ngemfe iphindiwe. Ukushaya ngemfe iphindiwe. Isaga sesine. Isaga sesihlanu esizosifunda sithi ukufihla induku emqubeni. Isaga sesine ukufihla induku emqubeni. Uma uyasazi cela usibhalele kuma-comment ngezasi incazelo yaso. Isaga sesihlanu ukufihla induku emqubeni. Isaga sesithupha esizosifunda sithi ukukhamela ikhambi ekhanda. Ukwenza njani ukukhamela ikhambi ekhanda? Isaga sesikhombisa sithi ukutheza olunenkume. Uma sithi ukutheza olunenkume, isaga sesikhombisa leso. Ukwenza njani ukutheza olunenkume? Isaga sesishiyagalombili esizosifunda sithi ukuthezela entanjeni. Ukwenza njani ukuthezela entanjeni? Isaga sesishiyagalolunye esizosifunda sithi ukugaya izibozi. Ukwenza njani ukugaya izibozi? Isaga sesishiyagalolunye leso. Mase kuba isaga sesishumi sokugcina esizosifunda sithi ukuthinta ukhuni lombangandlala. Ukwenza njani ukuthinta ukhuni lombangandlala? Isaga seshumi leso. Izaga eziyishumi esizifundile. Siyacela nibhale kuma-comment ngencazelo yakhona. Ukuqonda kwaso wena ukuqonda kanjani noma asithi indlela yokusebenzisa inkulumo. Uma ukhuluma uzosebenzisa leso saga uyasebenzise kulolu hlobo lwenkulumo. Ndlovu TV, hleli nomboniseni Ndlovu kumabonakude wakho. Uhlelo ulimi lwesiZulu. Hlala nami ngihlale nawe. Siyabonga.